Asinibingelele bafowethu, ogogo lapho futhi sisemhlanganweni owodwa, kuvela iy'nkinga ey'hlukene la. Ogogo banalo mshwalense ababanjelwa wona. Nanku uphi kambe ke la? Nawu la kubhalwe khona. Nangu SS, bese kuthiwa u-SSL, bese kuthiwa ubani, uPerito, nawo nje bafowethu. Nanka nibone ukuthi sisenkingeni engakanani. Ogogo babanjelwa u-290, kuyabhujwa bafowethu la. Naba nazi uNedbank wonke lo bafowethu, uNedbank wonke lo, amabhenki lawa anama abantu abakwazi ukungena kwi-account yomuntu babamba imali. Lo SSL Pereto siyamdinga ukuthi sikhulume naye ngoba kuzofanele simvulele icala ngoba babambela abaza aba ama izaguga imali ezingayazi, yayizwa lona. And at the same time, njengoba bebanikeza, bebabambela lezi imali nje, ekugcineni lezi imali abazogogo abaningi, ogogo bagcina beshona, iy'mali zabo zibe yidliwa yiy'nkampani ezingaziwa. Ima-ke baba, ima, soyilungisa neyakho, soyilungisa neyakho. Sesiqedile ka-clientele. Nazi iy'namba zakhona, so siyacela ukuthi-ke nigijime bakwethu, nina-ke baka-SSL Pereto, siyanifuna ukuthi i-management yakhona quickly ize la. Ubaba uNxamalala usithumelela ukuthi yonke i-corruption ekhona ezweni sikwazi ukudila nayo, sizoshanela la. So wonke umuntu kokhona la orobha isalukazi, sicela ukuthi avele asitshene ukuthi le mali uyibambelani, le mali ukuphi yena njengoba ebamba le mali, ngoba bayahamba baya kaSASSA, kaSASSA akushiwo lutho. Fike kaSASSA kuthiwe ene kufike kaSASSA kuthiwe ene imali abakwazi ukuyi-reverse. So it's important ukuthi njengoba sila nogogo abasizakale. Wonke umuntu orobha ugogo akazi ukuthi unesono, inkampani erobha ugogo inesono. So siyafuna ukuthi siyihlele lezi zinto, abeze nabo laba, beze kithi. Inamba yethu ithi 061, ebesithi 525, ebesithi 2949. Wena SSL Pereto, urobha ogogo ngoba awuxhumani nabo futhi awunalo i-ofisi, futhi mabethi bayafona awutholakali, mabethi baya kaSASSA, kaSASSA bathi abakwazi ukusiza ogogo. So kusho ukuthi ogogo nje sebene-deduction abangayazi ukuthi bayobaxazululela yiphi inkinga. Siyabacela-ke laba bantu bayivelele bona, sibanikeza 21 days to respond to this matter. Ilokho nje bafethu, kakhulukazi siyahlupheka, ogogo bethu bayahlupheka kakhulu. Siyacela ukuthi nonke enizwa lemiyalezo niba-check-eke emakhaya ogogo ukuthi ogogo babanjelwa malini, babanjelwa ubani, ngoba bonke ogogo basenkingeni. Abanye abakhonanga ukufika today, but ogogo nje basenkingeni bonke ngaleyo. So-ke sithunyiwe-ke uNxamalala ukuthi asilungisele ogogo lento. MK Labour Desk in action. Siyalungisa, sizohlela izwe kabusha. Siyabonga amandla, siyabonga. Lungile-ke bangani bami, ninayo inamba yami, right?